Hey Maxwell, bese ke ngakutshela ukuthi uma ka-anti usanda kuthola ingane. Ya uke washo. And Maheo, uma ka-anti wakho ave kuma kababa wakho, which means ugogo wakho lo nengane. Maxwell, ufuna ngihambe ngisini ebantwini ngibatshela ukuthi ugogo usanda kuthola ingane. I get you. Hey, ncese mfowethu. Njengoba benke ngasho ukuthi uma ka-anti usanda kuthola ingane, so sengijwayele yona. Yazi Maheo sensitive. Oh, thanks bra. I try. No Maheo, no man, usensitive. Wazi kahle ukuthi intombi yami isanda kudeta ingane engayona yami. Wena usazongicina ngogogo wakho nengane. Maxwell, no man. I understand ukuthi wa-cheaterwa and stuff, but lokho akusho ukuthi abantu sekufanele bengazali ngoba nakho intombi yakho eyamisiswa abafana res. Ngathi bengamphinda futhi ugogo wakho. Amitha amawele this time. You are a horrible man, Maxwell. A bad man. Wemahe. Ngabe ngibone kahle. Ngabe uMaxwell usuke la wagibela esihlahleni weqela ngale wahamba. Impela lokho okuchazayo kona impela okwenzekile. Ncese Dlamini ukuthi uma ka-anti usanda kuthola ingane encane manje sengijwayele ukubhodlisa yona. Yabona Mahe umfanami. Uma waphinda wangihaga. Ngiyakuthembisa. Ngokubhongcula ingalo zombili mfana wami. Ngiyibambe, ngikusakaze ngeimpama, ngazi izandla zakho uyazi? Hayi, ngiyathembisa ngekuphinde kwenzeka. Usuzongibhongcula izandla. Isidudla siyikhohliwe Steven Segal. Aw, phansi hew, izisuka nje. Awukele thunga lami. Oh, awukele thunga lami. Hey, Maxwell. Senathakathe mina, anisalindi kuhlwa. Kodwa ubani ongathakatha wena njengoba uzibothokela nje. Kodwa mfowethu, usukhuluma kanjani manje masukhuluma kabuhlungu kanje? Uyazi ngithi ngiyazincokolela la. Uyancokola? Uncokola noba? Uma uncokola hamba uncokola nonyoko. Uyazini? Ngiyabuya ngisaya esitolo ngiyobeka lezi impahla. Hamba ubuzo ngifica ngila. Awukele thonga lami. Awukele thonga lami. Awukele. Yo! Suke emva kwami uyangisinda. Hey. Hey. Oh, awukele thonga lami. Awukele thonga lami. Hey. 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 Uthi umuntu omdala wazalwa wembethe. Imbeleko yakho yantshontshwa honesi esibhedlela. Ingakho izinto zakho zihambe uthi mase kuzoluka kube sane kuphethe vumani bo. Siyavuma makhosi. Manake, ubani lo owatshontsha ingubo yami ande uhlalaphi ngidile naye? Ngiyawukele thunga lami. Ngiyawukele. And then why when usugida futhi manje? Ngisuke ngabona wena ugida ngase ngathi nama ngigida. Yini alithandi ini kanti idlozi? Hey. Nkosiyami. Athi amakhosi thola amakhandlela amathathu. Elibovu, eliyelo nelimhlophe. Manake makhosi, ngoba amakhandlela abomva wasatholakala kalula. Kunganjani mengithenga ikhandlela elimhlophe ngiqede ngiligcobe irouge kaEmma? Lizobona idlozi. Mayo, asidlali la.
Ya wena, Maxwell Mngoma, ubuthini? Nakho ngizofela uba. What's up, Lems? Hey. Washubeka manje nave ngikuthumile kani? Oh damn, yeah. Dlamini, yazi bengithi ngiyangala ngasuye ngaphazamiseka. Dlamini, ngazalwa ngibethe mina and kuthiwa nesi batshontsha mayitini. Manje ngiyothenga amakhandlela abomvu. I think ngiyothwasa. Mase drink engithume wena yona ke ubuye nini nayo? Ngizoyiphatha uma ngibuya ngala kanye namakhandlela. Okay, Dlamini, yazi bengithi ngikubuze lento kodwa ngoba usungimisileke ngizakubuza. Dlamini, ngidlulela kunuka isishiphi and wena awuyona indoda evela ishiphi nje. Ingabe yonke into right? Uyakhumbula ukuthi ngenkathi ngikuthuma bengisendlini kaSani. Yeah, what's up? Asize ngikhona la endlini. Ngizosiphala. Wema. Yaxolisa siphala. Awubonanga lutho siphala? Hayi, angibonanga lutho. Angiboni vele mina kahle ekseni. Yaxolisa siphala bengingazi ukuthi ula. Wema nxolisa siphala. Okay. Mana Dlamini ngikuzwe kahle. Uthi wena ukuba ungithumanga idrink ngabe ngibona uAzize enqunu. Why ungithumele? Why? Ngese Dlamini. Yazi sengiyabona ke manje uthi why uhlala ungishaya. Kwayi mina nguwena bengizoyishaya. So Dlamini usushiphiswe ukubona uAzize enqunu. Chana man. Inkinga enginayo ukuthi ngenkathi ngimbona kuke kwakhona izinto ezinyakazayo kumina. Angazi ukuthi uMakhuzwayo uzoyithatha kanjani lento mangimtshela. Hawu Dlamini wena uzobe usumtshenelani uMakhuzwayo? Yini lengifihlelwa yona? Sichitheke hewe endaweni kwakhala boDlamini. Bathi yaze ngasekingeni. Hayi wena mama, kune surprise la ebengiyihlela. Bengingathanda siqhubeke nje kube isurprise. Awu kodwa baba, ngiyacela please cela ungitshela. Hayi mama. Siqhubeke kube isurprise. Awu kodwa Dlamini. Hayi surprise mama. Unenhlanhla. Kufanele ngabe kade wafa. Kodwa unogogo ongafuni ngawuthi no. Vumani bo. Siyavuma Makhosi, siyavuma. Hayi, ayapha Makhosi edrinkini kaDlamini. Manake, uthi kunonesi owatshontsha lento engazalwa nayo. Uhlalaphi and ngingayilanda kanjani? Hey, kusiyami. Athi Amakhosi sekulethi. Udinga igobongo, ugeze, mase wamukela inhlanhla zakho. Vumani bo. Siyavuma Makhosi, siyavuma. Hayi, ngithe awama Makhosi edrinkini kaDlamini. Manje iziphi lezi zinto lezi ekuzomela ukuthi ngiyithenge? Yini namdidiyeni? Niyangiphazamisa manje ngizama ukubhakala ngaphakathi. Sukanda. Awu, ubhuti emlisa hantu usehlala ngapha. Yes. Sukani ke la. Manake, umsindo wethu ukuphazamisa kanjani? Yini uyaxoxa ini nalamakhekhe?
Uthi sebheka fika phela ndawo mina sengishawe kabili. Hey wena, ngithe sukani la. Awufumana phela. Awuyo kuyaphela konke kodwa uthande enginalo for wena aluya hey luhlezi phansi laze lawubamba umthetho okwesibikile ekhandeni lomkhovu ewuthinta ontethu. Dlamini angikwazi ukushaya isiginci sihambisana lephathi engasigcineni. Yini okwazi ukuyenza wena? Wazini wena? Wazini? Nese man. Nese. Ilento kaAzizi. Hey yangistressa man. Yazi kwayisebusuku angilalanga kahle. Iloku idlala lento. Sesiyakhuluma ngalento Dlamini. No, phela ngisho ngoba uthe awufuni isikhuluma ngalento. Sengiyafuna phela ukukhuluma ngawo manje. Sengiyafuna ukukhuluma ngawo nenkinga mase ufuna ukukhuluma ngayo? No Dlamini, no. Mana Dlamini. Utheni la nobathathu embhedeni owodwa noMakhuzwayo? Yeah, kodwa uMakhuzwayo yena ulala phakathi nendawo. Uyazi Dlamini lento awuyibona. uMakhuzwayo kungenzeka ukuthi ufuna umthatha udadewabo. Phela abafazi iqala wenza kanje ema ukuthi bafuna uthatha umfazi wesibili. Cabanga kanjalo mafeshisi? Impela Dlamini. Okay. Mana. We mama. Yebo baba. Umuzwa igama elithi Sithembu. Ufikani wena mama? Hey unganya, ngeyami indoda unganya. Unganya, ngeyami indoda unganya. Ka. Unganya, ngeyami indoda. Hayi, bengingasho wena mama ukuthi ngiyasicabanga. Bengibuza nje, ngithi ngenza ukukhuluma nomngami. Unganya, ngeyami indoda. Ka. Unganya. Okay, all right mom. Sibari, angazi wawenza big deal lento leni. It was a mistake engaselutho. Why pho engatshelwa uMakhuzwayo ayazi lento. Silala ndawonye. Mina ngikho comfortable ukulala nawe embhedeni owodwa sobathathu emva kwalento eyenzakalile. I don't think izohlala kahle kusisi. Usisi akangithembi emadodeni akathandana nawo ngoba wonke agcine sengishela. Ngiyakuzwa kodwa still mina ngithakatshelwe. Ngoba sengike ngasho angikho right ekulaleni nawe embhedeni owodwa emva kokuthi kwenzeka lento eyenzakalile. And futhi wena uthenga nini wakho umbhede? Abangani bakho bayizangoma. Maxwell kade abayisangoma. Uma ewangazi kwenzakala ngayo. Engazi uMaxwell uyisangoma. Yini? Uyayithanda nizangoma? Angisho njalo. Ubaba wayeyisangoma. Kanti noMaxwell naye usingile. Manje mesingile pho kusho ukuthini? Akusho lutho bengisho nje ukuthi uMaxwell usingile uAziz usingile labantu badala basingile. Ngabe ushalela uMaxwell yini? Nangamshelela uMaxwell. Kodwa mawukuthi uAziz uyamthanda uMaxwell. Sizothini? Cha Sibara ngaze ngithi ngithanda uMaxwell. Angeke ujole noMaxwell azizwe sisiye ngizwe. Ungamane uthathe omunye. Thatha loya.
Hawu umakhuzwayo, ngiyabonga kakhulu hawe ma. Uyazi selokhu ngazalwa ngiyaqala nje ukuthi ngirecommendwe uma nice things. Hey angisho wena. Ngisho lo bhuti osemva kwakho. Bhuti. Thatha nayo intombi. Awuphenduke nje ungiphi 360 ngibona. Not my type. Ayenza nami lo 360 ukunuka. Mama, mina soze ngakwenzisa i360. Uyabona ke? Ngamanufe kunokuthi ujoyina ke. No Maxwell. Kodwa mama, kanti wakwenzani uMaxwell? Hayi baba, hayi. Cha. Yini lengiyibukayo njengamanje? I think ubuka mina James unless mawuthi khona enye into eyibukayo ngeside eye. Mahewu. Kwenze njani ibhuti? Dlamini bese ngeke ngayisho lento le ukuthi angisayena uMahewu ngokumakhosi uWeham. uWeham uma uspela backwards uthi Mahewu. Smart ha? Ngingenwe idlozi elikelekele. Mahewu. Wena izolo lo ubungenadlozi. Jiki. Usungenwe idlozi usu5 skippers manje? Yo. Dlamini uthi umuntu omdala unemfihlo wena oyifihlela umkakho. Yewena Mahewu. Yewena. Ngixoxela indaba zami. Usenze ngathi uyangiphulela manje. Maxwell. Hayi. Sengiready James. Okay. Lalela. Loya mntwana uyayithandela izango. Usebenzise lokho. Okay. Mana Dlamini. Yini yenza ukuthi ufune uthi ngijole nalengane kangaka? Hayi. Ukuthi wena Maxwell uyabona selokhu kwenzeka lo yamshophi loya welentombazane yakamabenjisi ubuloku umuntu odangele kanti angithandi uma ukanjalo mngani wami so ingakho ngithi angikuzamela umuntu enizohlikisana naye ukuze izinto zakho sibe right futhi. Hayi. Qinisele. Ngiyabonga James bhuti. Okay. Dlamini. You are not being a good friend. You are being manipulated. Say yes. Mayo. Sonke leso singisi esiphuma emlomeni wakho. Uzibhekise kumina bhodi? Cha James, cha. This will end in tears. Loqhuzula Mayo. Yes? Uzoqintsila ngeqolo phansi kuphumelela idlozi elingenile mina manje, yes? Sengisule James, sengisule. So mawuhlola kwenzakala kanjani? Kufika umuntu axoxela indaba zabantu o Azimawusibeka kanjalo kuzwakala ngathi ngumuntu ondaba yabo. So it's like ngiyake ngibona izithombe yabo and then kufika ugogo akhulume in riddles yabo. And then mina bese ngiya-interpret ukuthi usho ukuthini. Okay. Sacela uthi Vumani bo. Vumani bo. Siyavuma. Phendi. Hayi ngeke yazize. Hayi. Yasele ukusifikile la. Into esikhuluma ngayo izangoma nje. Can we just talk about mina nawe? Mina nawe kanjani manje? Hawu, uDlamini uthe uyangifuna nje. Ngikufuna. Kanjani manje? Didekileke. Dlamini. Kodwa ngakwenzani bhuti? Wangenzani makwenziwani manje futhi wena? Kuningi Dlamini. Angazi noma ngikunukela kabi noma kanjani. Buka nje nanentombazane yakamakhuzwayo. Mhlawumbe bizongifuna. Uyafika uyangirabhela. Ufuna ukwazi ukuthi wangenzani? Awuthi ngikutshele namhlanje. Uyabona wena.
uyindoda encithizayo. Angikufuni ngoba uyindoda engenaso ispinal cord. Ispinal cord umgogodla mawukuthi isingisa usazi kahle. Cha, akusona ispinal cord. Ispinal cord. Fusa khamba la kwami. Hawu, usuyangixosha. Dlamini ungixoshela ukuthi ngiya correct. Webucks. Ngithi hamba la kwamazi eqinisile ngeqolo phansi. We baba, mawukuthi awukazi unaki, ngikudinelwe-ke. Oh, okay. Baba, awuzubuza why? Baba, ufuna ukuthi eyasekhaya ingane, eyasekhaya ukuthi ithandane noMaxwell. NoMaxwell baba. Kuwo wonke amadoda baba, uMaxwell pho. Hayi, khuleka makhuzwayo. Umntana kini akangithandi. Dlamini mfowethu, ngiyabonga ngokuzama. Uhappy makhuzwayo. Uhappy na. Uyambona Maxwell manje? Ubuye lapha. Ubuyele kule nto yakhe ukuthi abe desperate. Ubuyela lapho manje uhappy ngalokho. Depressed Dlamini. Depressed. I desperate. Webucks ngicela usondele la mfowethu angizwa kahle emadlebeni mawukude. Please what? Mama. Kanti yini le ekwenza ungamfuni kangaka uMaxwell? Okokuqala, uMaxwell emdala. Okwesibili, uMaxwell isiyebhuyebhu nje sendoda. Okwesithathu, udala engishela uMaxwell baba sisase high school. Wrong indlela okhuluma ngayo ngomunye umntwana sisi. Sibara, ungamtshela usisi iqiniso, ngiyakukhulula. Hayi. Ahew. Wakithe ngathi uqovudaka. Hayi, mawugida kumele kuphambane inyawo man. Kanjani? Kanje? Wo. Ahew. Yabona since ufake nebhlukwe elide angiboni kahle. Mahew, ofaka ikhindi man. Hayi amabhlukwe amade. Hayibo, why? Amakhosi asefuna ungibuka amathanga yini? Cause I don't play like that. Shebanta. Yes. Aha. Maxwell bengisacela ukukhuluma nawe la. Mina ngenze njani? Ngihlale noma ngihlale ngisole? Hayi. Noma uhamba nje uyoma ngale sokubiza mase siqedile. Maxwell. Ngiyaxolisa ukuthi ngikuphushele ekuthenini ujole noAzize. Ngiyaxolisa mfowethu. Hawu. That's what friends are for. Bapushelana ezintweni right. Ngiyafisa ukuthi ngabe kuyiqiniso lokho kushoyo. Kodwa ke akulona iqiniso. Angikuphushelanga ukuthi ujole noAzize ngoba nakho ngenzela wena. Cha. Bengizama ukususa uAzize phambi kwami bengithi nizojola ahamba ayohlala nawe angabe sahlala nathi ngoba bekunzima ukulala naye embhedeni owodwa selungambona enqumo ngakho ke bengingakwenzeli wena lokho engikwenzile bengizenzela mina ingakho ngixolisa. Wow. Uyindoda eqotho Dlamini. And ngiyabonga ukuthi ungitshele. Manje uthe mawutshela uMakhuzwanga lento wayithatha kanjani? Hey. Mama. Ngiyaxolisa ukuthi ngiphushe uAzize ukuthi ajole noMaxwell. Bengiyirong. Lokho ngikwenziswe ukuthi angisekho comfortable ukuthi ngilale noSibale nawe embhedeni owodwa. Hayi baba. Ngiyakuzwa mhlawumbe nami ngithi baba
angixolise ngoba bangabe kade wawulanda uAziz umbhede. So baba nje nami ngiyaxolisa baba. Hayi ke kuhleke makuukuthi siyaxolelana la ekhaya. Kusho konke Sibari, konke. Into angenza ngingabi comfortable wena mama ukulala noSibari embhedeni owodwa. Ingoba uSibari ngambona engqondo. Hayi. Kulungile baba vele amaphutha ayenzeka. Ngathi mangimbona enqunu. Kwase kuba khona izinto ezinyakazayo kumina. Sibari. Uthe angisho yonke into. Sengisho yonke into manje. Kanti kufunwani kumina? Uyabona nje kuyimanje thiwa ngihambe ngize ngibuye uma sengihlanganise indaba yombhede kaZisi. Yabona nje namhlanje ngola la mayo. Hey. La Mdlamini mfowethu ake ngithi angibanga neqiniso. Uyabona lento yokudeda kwaAmuhle ingenze ngafocus kakhulu kulento yokuba isangoma. Kaze ngagcina ngithwasisa noMahewu. Okuyinto eberong. Hayi. Istress siyasenza. Senza izinto ezwrong sometimes. Noma angivele ngimtshele uMahewu. Hayi mana kancane. Yabona ngoba sanjena nje okwamanje. Usa right. Mhlawumbe imtshelo waphambi kwakusasa. Mahewu, awusondele la. Thokozani bogogo. Awukhombisa awugidi ukhombisa uDlamini ukuthi si-improve kangakanani. Of course. Hey. Awuyoko yaphela konke kodwa uthando enginalo for wena aluya. Hey luhlezi phansi lase la ubamba umthetho okwesibikile ekhandeni lomkhovu ewuthinta qa ontethu.